Samina mina eh eh eh. Samina mina eh eh. Waka waka eh. Samina mina eh oh samina mina eh. Samina mina eh eh. Waka waka eh. Samina mina eh eh. Samina mina eh. Samina mina eh eh. Waka waka eh. Samina mina eh eh. Kubathathu besabheke kanje ngaphandle. Or Sanibonani. Igama lami nguSimanga inkunzi emnyama ezweni ithonye usuqobo lakhe ukuze njengamazulu. Imina-ke ezoba umqophi indaba namhlanje la ngizonithulela abadlali bethu besihloko esithi umninimuzi. Ekuqaleni sizoqala ngala, sizophetha ngala. Sanibonani. Igama lami ngukwazi okwanamuhla endabeni umninimuzi ngumnumzane uNtuli. Sanibonani. Igama lami nguNonkululeko ngizodlala iphathi kamama uMasibisi. Sanibonani. Igama lami nguNokwethemba wakaNgema ngizodlala iphathi kaZokwenzani. Sanibonani mina ngumthunzi wakwaShabang ngizodlala iphathi yensizwa. Sanibonani, igama lami uKherile ngizodlala iphathi yomshayeli. Njengoba sengishilo ukuthi ibona abadlali bethu ke laba manje sebezehlela ngononina ke. Nina bakaMalandela ngicela nihlale nithokozele lo mdlalo wethu omnandi kangaka okushuma uvale umlomo. La sizonivezela khona isiqephu sokuqala lapho khona uNtuli ehleli khona nesinqandamathe sakhe nozinyo bulalawa kayisuka. Ekuqaleni sizobona bedingida indaba yakaNtuli yokulahlekelwa umsebenzi ekuqaleni. Nina bakaMalandela ngivumelene ngingakheqa amakhulu ezichithini ezimbiza okwami nje ukuthi ngithi shelele. Ngiyabonga. Indoda indoda ngewisa. Leli wisa lami nkosikazi ngizolibeka la. Uma kufika isigebengu la ekhaya, wena oyolithatha umnikeze lona. Phela into yaziyo wena baba, ukufundana nephepha ilanga lize liyoshona. Uyakuthokozela ule kujika nelanga njalo ngelanga. Ngikhuluma nawe Ntuli. Awukwadeli ukucevuza amaspace. Kodwa baba uyazi lento engishoyo ukuthi iqiniso. Maspace. Baba. Uyangazi ukuthi ngiyindoda la ekhaya. Baba ngiyakwazi lokho futhi angiqondile ukukuphatha kabi. Akubona wena Maspace lo ungaphelelwa umsebenzi nje la ekhaya ngisesiyindoda. Cha kodwa baba nawe ufuna umsebenzi, kumele uhambe phela uyofuna umsebenzi. Maspace, angizange ngizicelele emsebenzini ukuthi bangixoshe. Kodwa phela Asimina owaya kumlungu ngathi umlungu akangixoshe. Uyakwazi lokho. Njalo bengivuka ekuseni ngiye emsebenzini. Bengifika ngesikhathi, ngiphume ngesikhathi. Musa ukuthi ngiyakwazi ngoba mhlawumbe ubudoja nje emsebenzini. Bengidoja ngiye kuphi nkosikazi? Uyazi ngani mina baba? Ngoba ngisuke ngihleli la ekhaya ilanga lonke lize Kodwa lishone. ucabanga ukuthi ube bengidoja kungeke uzuzwe ukuthi bengidoja. Nkosikazi, Baba. ungakhulumi kanje. Ngisebenzile nkosikazi kwaze kwaba umlungu uyangixosha. Ngiphelelwa umsebenzi. Baba angiqondile ukukuthusa. Angiqondile nje ukuthi ngikuphathe kabi. Uwabala amagama akho. Kodwa ke Masibisi uma usucabanga njengoba ukhuluma ngendaba yomsebenzi usekhona umuntu ongaqasha mina njengoba sengiguge ngaka nje. Hawu baba bakhona abelungu la emnyango bachithiwe. Kodwa ke kukhona lo onganika mina umsebenzi. Yini nje sengingayenza Masibisi njengoba sengiguge ngaka? Kunokuba ufunde iphepha baba kuningi kabi. Ukhona ukusondela ekhaya sileke senziwa sondliwa ingane yethu uzokwenzani? Wena uyakuthokozela lokho. Usakhuluma ngayo uzokwenzani? Uphi uzokwenzani? Hawu baba, uya emsebenzini nje. Awunginikeze ukudla nkosikazi ngidle. Nkosikazi, Baba, uphuma ngobani uzokwenzani emsebenzini? hawu baba, uphuma ngo-5. Isikhathi sini manje? Hawu baba. Manje seyihora lesishiyagalombili. Ibhasi ethutha abantu abasebenza nozokwenzani idlulile ngehora lesithupha. Yaphinde yadlula futhi ngehora lesikhombisa. Usebenza kuphi uzokwenzani la kungashayiswa khona? Wena baba ubani obekuza ukuthi ubuye ngasikhathini bangabuye emsebenzini? He, imhlola. Nkosikazi uzobuza mina ukuthi ubani obekangibuza kanti ubani indoda la ekhaya? Baba naye uyasebenza emsebenzini uyazi ukuthi kubuye kube nabo babiza Masibisi, Masibisi, uzokwenzani ingane ukuthi uyasebenza akusho ukuthi sowumnumzane wala ekhaya. Ungashayisa emsebenzini kumele abuye la ekhaya. Yimina umnumzane la ekhaya. Angizothi ngilibeka nawe ukulibeka. Kumanje ilanga sekusebusuku manje. Ingane yentombazane uzokwenzani akabuyanga. Abantu asebenza nabo kudala babuyile emsebenzini. Hawu baba ngiyaxolisa ngiqondile ukukuthukuthelisa. Awusangihloniphi wena Masibisi. Hawu sithandwa sami. Ayi insika yomuzi wile. Kodwa uNtuli yena kuyaphambana okwakhe. Usadla amabele kwelikaMthanini. Ngiyazibuza ukuthi kwenzakalani. Unqindwa amandla uNtuli ngoba engasasebenzi. Kodwa yena uzokwenzani? Muphi ngempela? Lidlulele lokuqala ihora. Ladlulele lesibili. Kwaze kwadlula lesihlanu. Mhlawumbe ugingqe nemoto. Mhlawumbe usenesoka. Hayi angisho ngolutho. Asiboneleni. Ulunguzane lapho Masibisi. Hayi baba bengibona impela nje lapha ekhethini ngebusuku. Ulunguzane ewindini ebusuku. Angilunguzi baba, hawu ngisungenza umathanda indaba. Uthanda indaba. Ngoba mamgobhozi mina. Hawu baba. Ngena. Sanibonani mama. Awu baba usavukile. Ngiyaphila. Baba awulele kanje. Sawubona ndodakazi. Yebo. Kunjani kodwa mama? Hayi ningangena ngenani bantu abami. Bangene. Bengithi babili Masibisi. Hawu baba. Uyabona Uzokwenzani? nje Ngena ukuthi- ngenisa lo muntu ohamba naye. Sanibona. Sibonene mfana njani? Siyaphila njani? Uqhamukisaphi ubusuku kangaka? Usho ukuthi angiqhamuka la eMnambithi ngoba usho ukuthi ngumuntu nje olahlekile mina ngihamba ngibuza. La endaweni ngilahlekile nje. Oh, uthe uma ulahlekile emzini yonke wazongena kulowa kaNtuli. Ulahleke uyaphi ndoda? Kusho ukuthi baba ngifuna kwaShelembe. KwaMasibula. Masibisi, Baba. Uyawazi lo muzi ofunwa lo mfana? Cha baba ngikwazi. Uyabazi wena bo amakhosikazi ala endaweni kwaShelembe, kwaMazibula. Uthe ufuna babani indodana? Ngifuna kwaMazibula baba, ngifuna kwaMashelembe. KwaMazibula. Laganele khona uMashelembe. Hayi, yebo. Angikaze ngimuzwe loyo muzi. Hayi usho ukuthi nami nje ngilahlekile, ukulahleka nje. Unjani kodwa baba? Athi ngiphathise mina. Siniphathele nakho okuya ngasethunjini baba. Awu siyabonga mntanami. Uzokwenzani? Masibisi. Usizile yazi bese kuphele ngisho ubalishoni lokhu usithengela wona kuthangi. Uzokwenzani? Kwenzakalani? Bengingathi izimpahla lezi ezomfana ofuna kaShelembe. Ezakabani ley'mpahla? Hawu baba. Akani ngiyasho ukuthi Umntwana usithengele. Masibisi, ngikhuluma nengane. Kwenzakalani uzokwenzani? Akani ngiyasho ukuthi usiphathele okuya ngasethunjini nje. Kwenzakalani kanti? Mama. Masibisi, Baba. kwenzakalani? Baba, umfana udukile. Hawu baba ungaphatha umfana ngembuzo nje. Umbuzo engabe ubonga ukudla lokhu esilethelwe kona. Baba uyazi ukuthi awusebenzi. Sithembele kuyona le ndodakazi yethu. Yo, hawu, yazi ngisho bese kuphele amazamba. Ah, mntwana. Awuthi ngibhekile ngaphandle kwakho. Spaghetti. Baba ukutholele nekhekhe. Waligcina nini nje ikhekhe? Ima-ke mfana, uthe kodwa ufuna kabani? Uzwa kabani? Kwa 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 kwaMazibula baba. Cha, kwaShelembe. Masibisi, Baba. ngiyangizwisa. Umfana lo uthe uma fika la wathi ufuna umuzi wakaShelembe. La kuganele khona ukaMazibula. Manje sofuna umuzi wakaMazibula. La kuganele khona uMashelembe. Kahle kahle kwenzakalani? Hawu baba, awu iphutha liyenzeka baba. Hawu baba, hawu ngeke. Masibisi, uzokwenzani? Baba. Umuzi wami. Kodwa baba ungamxosha kanjani umuntu okulethela ongase okuya ngasethunjini? Ubani lo mfana? Uzongilethela isigebengu esigqoka amabhuluku amancane la emzini wami. Asiwo umuzi weyigebengu lo. Umzi kaNtuli, umzi kababa. Umfana obedukile baba. Zokwenzani? Zokwenzani? Masibisi, zokwenzani? Mama. Uma kuzokuhlula ukuhlala la emzini wami engazakhela wona, uzothatha konke okungokwakho uphume uphele. Mama uyamuzwa uthini? Uzophuma emzini Mama wami. uyamuzwa ukuthi uthini baba? Baba khuluma kanjalo. Oh, Sengikhulumile. oh, Uma usuzibona ukuthi unamandla, uzothatha konke okungokwakho uphume emzini wami. Uzenza njalo. Baba akhulunywa nje kanjalo. Umuntu okulethela iplate enje uyambonga. Masibisi. Ujabule. Ukulethele. Baba. Uthe ngithathe konke. Sokwenzani uzokhipha Sokwenzani wenzani? Lulu baba utheni? Uthe ngithathe konke okungokwami. Pho uthathelani ukudla kwami? Imali yami nokudla baba. Akwenziwa kanjalo. Imali yami le mama konke okungokwami. Uyabona imisebenzi yakho? Cha, ndodakazi. Uzodlani? Ndodakazi. Uzodlani manje? Cha, Masibisi, ndodakazi. Uzokwenza bengingasho kanjalo mina. Ngilinde so ngihamba njalo. Bengingasho ukuthi thatha zonke. Mina be Masibisi. Ngoba ngizokela le le jacket engigqokele namhlanje. Ngihamba la. Masibisi. Uyaphi wena? Ngihamba. Masibisi ngakhipha inkomo ngakulobola. Akwenziwa kanjalo. Uzokuthola Nsizwa. emotweni nsizwa. Akwenziwa kanjalo. Uzokwenzani? Uzokuthola emotweni. Ba. Kodwa baba nawe ukhuluma kanjani mawukhuluma kanje ngempela ngempela ngempela. Masibisi. Ukhuluma kanjani mawukhuluma kanje? Kulungile bantu abami. Ningahamba. Uzokwenzani? Siyahamba nje. Uzokwenzani? Ungathini? Noma ungahamba ndodakazi, ngiyakukhulula ngenhliziyo yami yonke. Ungahamba. Siyohlala baba. Kodwa into engiyaziyo, Mama mention. Mama into engiyaziyo, Masibisi sakhuluma nengane. Siyahamba. Into engiyaziyo ukuthi awukho umuzi ozowakha nesigebengu esigqoka amabhuluku amancane esikhipha umenze emzini yabantu. Awukho umuzi engizowakha ulungele. Noma ungahamba ndodakazi. Ukuthi uyasebenza akujiki Wemfana lokho. ozothatha. Ngiyohlala nguyihlo, umamakho lo uzohlala unyoko. Noma ungasebenza ndodakazi ube nemali igcwala amabhange. Kodwa uyosidinga. Kodwa Ungahamba ndodakazi. Akunankinga. Ngiyakhulula Masibisi. Asambe. Hawu ngoNtuli wabantu. Usele yedwa, usele negative, usele bujwabu, hayi mgadlali. Kodwa uNtuli ngiyamjabukela nami. Usele yedwa manje akanakudla. Kodwa naye wenzani? Akusimbuke kwenzani. Isimanga ntwana. Uhambe ngempela uMasibisi. Hayi, impilo inzima. Ngithi ngifuna ukuba indoda emzini wami. Bangiphuca amandla okuba indoda. Ngokuphelelwa nje umsebenzi iminyaka emibili. Imina owakhela umuzi ngawususa phansi. Ngasebenza kanzima ngalobola yena lo nkosikazi namhla osongishiya. Kodwa hayi kulungile noma bangahamba. Ngizohlala umzi kababa lo. Bangahamba bangishiye ngizosihlalela kubo. Ukuthi ngiyasebenza noma ngisebenzi akusiyo inkinga lokho. Ngena wena. Hayi, ngathi khona abantu abakhuluma iminyango. Masibisi. Baba. Manje Hey! Ni Masibisi wena sokwazi ukuguqela mina. Baba umkhwenyana wami. Ini? Awuphinde utheni? Umkhwenyana? Umkhwenyana ngezingaka? Imoto. Cela umkhwenyana, imoto. Kwenzakalani? Zokwenzani? Sizwa. Khuluma. Awungiyeke mama. Sizwa uhambe nayo ithwalo, uhambe nayo into baba. Ushiye. Uhambe Masibisi, awukhuluma ngizwa lento ekhulunywa ingane. Indoda yakhe ihambe neyimali. Uyaphinda uthi ini? Baba indoda yakhe. Indoda yakhe manje. Uyazi kulungile. Masibisi kulungile angithi indoda ihambe nezimpahla zaya kwaShelembe noma kwaMazibuli. Hambani ke nani niye kwaMazibuli. Hambani niye kwaMazibuli. La emzini wami umuzi kaNtuli. Abantu abafana nani angihlali nabo. Ngizocela nihambe niye kwaMazibula la. Ngisho kanjani leyo nto Sengishilo. Wavuma phambi kwebandla naphambi kwankulunkulu naphambi kwankulunkulu wathi siyofa silahlane. Hayi baba yenziwa le nto. Njengoba kade usungishiya manje uhamba nengane yakho. Baba mhlambe bekuyi-sign uNkulunkulu uyasihlanganisa. SewuNkulunkulu manje. Njengoba senidabukisa ninjena nje. Xolisa nawe. Kuphi ukudla kwenu enikuthathile? Ziphi impahla zakho zokwenzani? Angithi izimpahla zakho zisebenzele kanzima ngemali yakho zihambe nomfana. Uyamazi yena ukuthi owakuphi? Xolisa wena. Uyazi khona eMnambithi la suka khona. Uyazi ukuthi ngeke zakhiphele lo metha angikhiphele wona mina. Ingakho nje ngifuna ukuxolisa ukuthi ngiyaxolisa noma ukhulume nendoda yakho. Baba siyaxolisa. Sokwenzani? Ngizokhuluma nawe ndodakazi. Noma ngabe usuyasebenza, noma ngabe usunakho konke. Kodwa uyihlo uyohleza uyihlo. La ekhaya yimina ophethe. Noma ngabe nginje kodwa yimina ophethe la ekhaya. Lento eniyenzile namuhla, Masibisi, ngikhuluma nawe. Lento eniyenzile namuhla itshengise ngokusobala ukuthi aninayo inhlonipho. Kodwa kuma ukuthi niyavuma ukuthi nilibonile iphutha lenu ngalento eniyenzile. Ngiyanixolela abantu abami. Akube ukuthi igcinile. Zokwenzani? Ugcinile ukuletha abantu la ekhaya singabazi. Thula wena, khuluma nengane. Angithi le ngane ngikhweze ekhanda lami ngoba nakho isebenza. Namuhla ufuna ukuhamba naye, uyangishiya mina. Baba bengibuye. Kulungile bandla, akube ukuthi lento eyenzeke namuhla kade iqala futhi kade igcina. Hamba uyolala wena. Ufuna ukukhuluma nonyoko. Hayi ke siboneleke embamba ngesibhamu sonwabu amanzi orange. Umdlalo wethu uphela lana ke ekugcineni. Ngizwile ingcingo zingifonela zisho zithi bafuna phela ngiphinde ibongelo lezi zikamfana wagogo. Ngifuna uzwe kahle ke manje lalela lapha ekhaya. Nginkunzi emnyama inkunzi emnyama eyazona iy'thole inyosi uqobo layo ngiyavuza njengamanzi andleni kwakhala amaxhosa asenje vele kwasigogo wami I also like it. Wabebeza-ke lapha ekhishini wasibahlaba efokenaf ngase ngiyabonga gogozi.